Steve Dear Shamin, Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela. Ngiyakuthanza mntwana wami, wena uyingosi yami. Ngiyayibonga inkosi yami kuba nawe empilweni yami. Lalela sithandwa sami, hlonipha ibalulekile, uthi nakakubalekile wenda njalo uhlakaniphile. Ubaba uyakuthanda, nomama uyakuthanda, bafana bangadlali, bazokubiza ngodali, bathi hani, bathi stadi, ekubeni abakuthanzi, bafuna ukukungithisa, nabacethe bakushiya, funza sikole itimisele, toyibona impumelelo, madideke vahlelo. Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela. Angifuni lutho ngawe, ngamshalo ongalwa nawe, ngalwa kugama ungetandla. Ulalela ubaba makakhuza ngabafana, ulalele nogogo makakhuza ngoba mdala, ulalele nomama ngoba ngeke ube yiqanda. Mawubheda uthola mzaca, sikhona isikhathi sokukhala, sikhona nesikhathi sokudlala. Awusitshele something isitokusupporta anything, maybe uyajiva or a rapper, na uyathanda udlala ibhola noma i-netball. Ngitokusupport eva my daughter, ngifisa ngathi ungaba ngidoctor. Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela Dear Shamin, ubaba uyakuthanda Dear Shamin, ubaba uyakuncane Baby Shamin, ubaba uyakuvotela Baby Shamin, ubaba uyakufatela.